Sonokhulekela usizo. Senilele. Liswe. Angithi angizile kwi-festival sothandaza. Angithi sothandaza. Liswe. Oh my God. South Africa, sizalo kabusha manje. Banele ipheni chapter. Iselele. Liswe. My God. My God. Yes. Uthi ngomhla ka-31 Disemba uNkulunkulu wenkosi noma ungathi ngibonga uNkulunkulu wase-ICC mhla ka-31 akunankinga noma ungathi owemayini akunankinga nimaze jive ngithi nimaze shaya igqoma ngithi angithi ICC esijabulisa umntwana kaNkulunkulu sizwe namhlanje umntwana kaNkulunkulu phambi kwalezi indimbane ney'ndimbane zabantu namhlanje usumntwana kaNkulunkulu. God, thank you so much. Namhlanje noma ngabe uyedwa noma ngabe babili baba uma kuyinhloso yakho touch them, raise a new generation ezokhuluma enye language ithathela laba abadala nabaprofethi bakhe abadala. Baba ngiyakhuleka nangusizwe nomunye cela umphumelelise umphakamise uhambe nemayine engakabi nangoma wamenzela umusa kodwa kukho konke Nkosi ngicela umenze umntwana wakho kukho konke. Baba ngikhulekela abafowethu nodadewethu abala abangayi enkonzweni abangayi esontweni akunankinga ngicela baba abantwana bakho nje kuphela ngiyakhuleka baba thatha indawo yakho Nkosi. Liswe.
omusha lithi izwi laNkulunkulu bengiyakufuna base ngimtholile base ngiyibeka indaba yami ngifisela konke okuhle kulonyaka kubonyaka wezinto zikaNkulunkulu ngempilo zethu asingathandazi umthandazo eminingi asithandazele ukuthi uNkulunkulu enze icebo lakhe ngathi akubonyaka wenjabulo kodwa before ngiphume ngibonga kakhulu ithuba baba osiphe lona lokuthi uzosilethela into enhle kanje singenonyakeni ngokudumisa uNkulunkulu khona ngifuna ukuyenza sekuphuma ethi awe ama kama dina aphu nyuzwe utini weyo ane liswe oswe le ongisize uthi nje ane liswe oswe ane liswe ane liswe osweleyo kodwa ngeke sangisiza nje keyboard anelisweke aneli Jesu osweleyo Jesu awe ama kama dina aphu ukukhulekela usizo senilele liswe angithi angizile kwi-festival sothandaza angithi sothandaza liswe oh my God South Africa sizalwa kabusha manje sibhalela impheni chapter iselele aneliswe my God yes December uNkulunkulu wenkosi noma ungathi ngibonga uNkulunkulu wase-ICC mhla ka-31 akunankinga noma ungathi wemayini akunankinga nimaze jive ngithi nimaze shaya igqoma ngithi angithi ICC esijabulisa umntwana kaNkulunkulu sizwe namhlanje umntwana kaNkulunkulu
phambi kwalezi ndimbane ney'ndimbane zabantu namhlanje usungumntwana kaNkulunkulu. God, thank you so much. Namhlanje noma ngabe uyedwa noma ngabe babili, baba uma kuyinhloso yakho, touch them. Raise a new generation ezokhuluma enye language, ithathela laba abadala nabaprofethi bakhe abadala. Baba, ngiyakhuleka nangusizwe nomunye elomphumelelisa umphakamise uhambele emayine engakabi nangoma, wamenzela umusa, kodwa kukho konke Nkosi ngicela umenze umntwana wakho kukho konke. Baba, ngikhulekela abafowethu nodadewethu abangayi enkonzweni, abangayi esontweni, akunankinga. Ngicela baba abantwana bakho nje kuphela. Ngiyakhuleka baba, thatha indawo yakho Nkosi. Aleliswe abonga